Ukunqoba kweqembu lesizwe lebhola lombhoxo indebe yomhlaba eFrance kungenzeka kube ngesinye sezihloko eziseqhulwini enkulumweni kaMengameli Ngehora Lesishiyagalombili. Kuke kwaba namahlebezi athi uMengameli uzohlonza usuku lwanamhlanje seliphelile njengeholide uma ke amabhokobhoko enqoba indebe yomhlaba. Kepha-ke lawo mahlebezi achithwa okhulumela uMengameli uVincent Magwenya ngestatimende esithi nakuba ukunqoba kwamabhokobhoko kulethe ubumbano nethemba njengoba izwe libhekene nezinselele eziningi, kepha uMengameli akazange ahlonze usuku lwanamhlanje njengeholide. Wancenga ke abantu kuba basebenze kanzima njengompetha beWeb Ellis. Kusenjalo lubuye ngamandla uhlelo lokucisha konga ugesi. Lokhu kwenzeka nje kuhlasele umsingo bandayo cishe ezweni lonke. uMengameli angase akhulume ngodaba lwezingqinamba zogesi. Ukudlanga kwezenzo zobugebengu kukhathaza wonke umuntu njengoba ke kudweba isithombe esibi ngezwe. Ziyanda ke nezigameko zokuphangwa kwezimoto ezithwala imali njengoba ke nonyaka nje kuphela sezingaphezulu kwama200. Nalolu daba lubukeka luzongena enkulumweni kaMengameli. Ukumbeqolo kwezindleko zokuphila nakho uMengameli angahle akhulume ngakho njengoba ke abantu bethwele kanzima kwenyuke intengo yayo yonke into ezidingo nqange ebantwini. Ikhomishana yengameli ukhetho IEC isanda kumemezela impelasonto yomhlazi ngo-18 kuLwezi njengosuku lokubhalisela ukhetho lwangonyaka ozayo. Ukhetho kufanele ke lubanjwe phakathi kukaNhlaba noNcwaba ngonyaka ozayo. Kungenzeka ke uMengameli amemezele usuku lokhetho. INingizimu Afrika izosingatha ingqungquthela yamazwe ase-Afrika ahwebelana neMelika i-AGOA Summit. Le ngqungquthela ke izobanjelwa eGoli ukusuka mhla zi2 kuya kumhla zi4 kuLwezi. uMengameli angahle acacise ngokuqina kobudlelwane phakathi ke kweNingizimu Afrika neMelika nanokuyibophezelwa kwezwe kulesi sivumelwano se-AGOA emva kokuthi kuke kwathi ukulumela kancane ngenxa yohlangothi lweNingizimu Afrika ngenxa futhi ke yobudlelwane bayo neRussia okwayibeka phakathi kwembokodo nesisekelo sekufanele ikhethe ukuthi imi kuphi ngempi yeRussia neUkraine. Okunye futhi uMengameli angahle akhulume ngakho izinxushunxushu eziqhubekayo phakathi kwePalestine neIsrael. Iqembu elibusayo iANC like labamba imashi ebheke endlini zenxusa lakwa-Israel ePitoli laphumela obala ngokweseka kwalo iPalestine. Kanti-ke ezinkundleni zokuxhumana abantu baphawulile ngababona ukuthi uMengameli uzokhuluma ngakho. Nakuba-ke namhlanje kuwulusuku olwejwayelekile, kepha abantu basabambe elentulo ngokuthathwa njengesethembiso seholide njengoba amabhokobhoko enqobe indebe yomhlaba. Basebenzile abafana. Yeah, wasifanile bona president. Khona la sitatazela khona nami bengibona ukuthi hayi lo tsheli ngiyabuya la. Yo, inhliziyo yami icishe yama. Ngiyakwazi president. Ngitshelile mina ngathi asiyowina la. You can say they are going to win. Yeah, uyangazi mina dala ngazi vele. Yeah, manje president indaba kusasa ithini vele holiday.